Ngencwadi kaJoshua chapter 5 verse 8 kwathi sebeqedile ukusoka abantu bonke bahlala ezindaweni zabo eKamu baze baphola. Bathi sebeqedile ukusoka abantu bonke bahlala ezindaweni zabo eKamu baze baphola. Lokhuluma ngalamazwi namhlanje ukuthi abantu babe nemthetho ukuthi njalo after isikhathi esithile bayahamba beyosokwa, kube khona izinto ezikhishwayo kubona, ezisuswayo kubona, ezingadingeki emzimbeni wabo. Mase beqeda ukwenza le process yokusoka base behlala kuze kube ukuthi bagcina bayaphola, bese bekwazi ukuthi beqhubeke nohambo. Uhambo babengalenzi iphutha lokulithatha kanti basopha abakapholi. Wakubaphoqa ukuthi kube khona isikhathi esithile abasihlalayo behlale kuze kube iprocess yabo yokuphola iyaphela, ngoba uma bake benza iphutha lokuqhubeka nohambo kanti abakapholi ekusokeni kwabo, kuyokuba nenkinga endleleni. Ngeke bekwazi ukulwa, ngeke bekwazi ukuhamba kahle, ngeke bekwazi ukuqhubeka nohambo, ngoba bayohamba bethunukala, behamba belimala, ngoba basuke bahamba kanti abapholile. Namhlanje kuthi angikhulume nomuntu othile olinyazwe izinto ezithile, ulimalile, kwaba khona izinto ezimshayayo endleleni, kodwa usefuna ukusuka aqhubeke nohambo kanti akakaphole kulimaleni kwabo. Kunabantu abasuke bathatha indlela baqhubeka nohambo lwabo kanti bahamba abapholile. Ngiyacela ukuthi noma ngabe yini ekulimazile, ngaphambi kokuqala olunye uhambo olusha, yenza isiqinisekiso ukuthi upholile, ngoba abantu abahambayo uhambo lwabo kanti abapholile behamba belimaza bonke abantu. Umuntu ongapholile uyamuzwa noma ekhuluma emlonyeni wakhe ukuthi nokukhuluma kwakhe ukukhuluma komuntu ongakapholi, usadinga ukuphola. Noma ebona abantu bonke abantu akahlangana bendleleni ufuna ukubalimaza ngoba akakapholi. Ngiyacela makunento enkulu ofuna ukuyiqala, ungayiqali kanti akakapholi enhlizweni. Makuthi kunezinto ezikushayile nabantu abagilile empilweni, ungalenzi iphutha lokuqhubeka nohambo kanti akakapholi. Kumele uqale uphole ukuze uzokwazi ukuqhubeka nohambo. Kunabanye abashiya amabandla ngoba kade belimele emabandleni, baphuma bengapholile bayoqala amabandla kanti abakapholi. Make sure ukuthi uyaphola bese uyaqhubeka nohambo. Kunabanye abaphuma nakuma relationships athile, baphuma belimele, bophigazi bayoqala amanye kanti baqala kanti abakapholi. Umuntu ongakapholi noma uthi uyayihlekela nje ijoke uvela limale ngoba akakapholi. Make wakhuluma ngento umuzwe sekhala kanti akapholanga. Ngiyacela ukuthi ngaphambi kokuqala olunye uhambo, make sure ukuthi uyaphola enhlizweni. Ngaphambi kokuba uvule leli business ofuna ukulivula ngoba uxoshiwe emsebenzini wakho, qala uphole, ngoba uyohamba kanti awukapholi. Uyohamba uthunukala, uhamba ufuna ukulimaza abanye abantu ngoba inkinga awukuthi awakapholi. Baqale baphole eKamu before beqala uhambo. Mhlambe khona bakulimazile emsebenzini, phola. Mhlambe khona bagilile, funda ukuphola bese uqhubeka nohambo. Lenkosi uthi uNkulunkulu ngipholise, ngoba mawuhamba ungapholile baningi oyobalimaza. Noma ushumayela intshumayelo yakho uyayizwa ukuthi igcwele ukulimala, ulimele, udinga ukuphola. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.